Sanibonani bafowethu. Njani niyaphila? Nibingelela mfowami Mkhonza ntambama nje. Asithembe niyaphila konke kuhamba ngendlela lapho nikhona. Asithembe konke kuhamba kahle. Lishonile ake ngamukele wonke ama-new subscribers to this channel. Ku-YouTube ngamukele na wonke ama-new followers to this channel. Ku-TikTok. Thank you so much guys. I appreciate it. Ngicela nabanga subscribe esikhulise le channel. Iye phambili. Cha, ngizokhuluma nje 2 minutes namhlanje ngiyagijima. Ngizokhuluma nje 2 minutes ngiyagijima. Ngizothi ngicabanga ukuthi njengamanje kumele ngikusho lokhu. Ngiyazi abanye abantu bayangisola futhi abanye vele sebangicela nokungicela bathi angiyeke ukukhuluma nge-EFF, angiyeke ukukhuluma ngoJulius Malema. Kunzima ukuthi ungakwenza lokho. Umuntu uma ngabe umkhathalela awuvele nje uyeke isinoma kanjani. Uma ngabe ubona ukuthi kukhona iphutha ahamba ngalo kufanele umsize ali-avoid. Ngisakholelwa kakhulu ukuthi into engiyishoyo ngoJuju iyona and kufanele ukuthi axwaye ngempela. Liya ngokuyalanda inani labantu abamgxekayo uJuju. Mhlawumbe nawe uyazibonela nje noma ungangenaphi ku-social media njengamanje. Abantu abaningi bakhuluma ngoJulius Malema and they are blaming him ngazo zonke izinto ezenzakalayo njengamanje ku-EFF. So angeke ngingene ngijule lapha. Into engayisho nje ile sengiphetha. Ngikholelwa ukuthi mina amalunga e-EFF nabantu abathanda i-EFF ngempela futhi abakholelwayo ku-EFF and all that bazothwala kanzima ngokwami kwi-campaign, ikakhulukazi nje basesazi ne-date nje ukuthi ukhetho lunga-4 November 2026. Ngihleli la ngiya-imagine nje ukuthi kuzoba kanjani ukukhankasa uma uyilungu le-EFF azothwala kanzima ngempela. Kodwa-ke asikho isidingo salokho sokuthi baze bathwale nzima kangaka. Into nje engiyicabangayo la, amalungu e-EFF ngicabanga ukuthi mina awake ahlangane, ake enze ama-meeting, enze i-decision e-right ukuthi ake abe vocal, akhulume ne-leadership ye-EFF ngoba kuzoba nzima kakhulu. Njengoba ngike ngasho phambili, isizathu esikhulu esenza ukuthi ngingayeki ukukhuluma nge-EFF yingoba ngiyakholelwa kakhulu ukuthi sisayidinga njengoba ngike ngasho ngaphambili. Ngiyakholelwa futhi kakhulu ukuthi sisamdinga noJulius Malema kwipolitiki yaseMzansi. Sengasebenzisana naye ey'ntweni ey'ningi. Uma ubheka nje nobaba uPresident Jacob Zuma recently, even after yonke i-conflict ake abanayo noMalema ubaba uZuma all these years, naphezu kwazo zonke izinto ezike zashiwo uMalema all these years, but uPresident Zuma uma ungabheka manje he's reaching out kuMalema. Uyasondela kuMalema, uyazama ukumenza ukuthi abone ukuthi sekhona isidingo sokuthi asebenzisane nobaba uZuma ne-MK Party. So-ke nami njengoba ngila lento ebona ubaba uZuma ngisayibona kuMalema. It's just that uMalema if angahlisa nje ulaka ne-pride, kubeke nje kanjalo, akalalele iy'khalo zabantu, even nezabo laba be-EFF abakhala kangaka njengamanje ko-social media nge-EFF. Akake abalalele ngempela, acabangisise kahle ngezinto azenzayo nezinto ay'khulumayo esikhathini esinjengalesi, ikakhulukazi njengoba i-South Africa ihlaselwe iy'gameko ezithinta ama-illegal immigrants. Angisho la ukuthi akabe nenkinga nama-foreigners, no. Kuyofanele ukuthi abe nenkinga nama-illegal foreigners. Uyayibona? There's no question lapho
futhi ayikho into okufanele singabe siyayidebate. If you are an illegal immigrant or an illegal foreigner in this country, indaba le okufanele ukuthi nje ingadebate because ulana nje uyisephula mthetho, ungene ngokwemthetho kuleli zwe, kufanele ukuthi uregadwe as such. So angicabangi ukuthi uJulius Malema into ayishoyo ngama-illegal foreigners yamukelekile uma ezothi yena ngoba vele sebangaphakathi akwenziwe indlela zokuthi babe legal ngaphakathi, benze nama-documents ngaphakathi in the country. Kanjani bevele bengene illegally? That's the thing. So nje ngingasho ngithi ngibona ama-EFF members azothwala nzima emkhankasweni wokhetho. Angazi ukuthi nina nibona kanjani ama-EFF, kodwa kukini ngicabanga ukuthi kufanele nihlangane emabranchini enu. Leso nje siluleko esivela kimi freely njengemember ye-MK Party ekhathalele kakhulu uMalema ne-EFF. Mina ngilungu le-MK Party, ngithanda i-MK Party futhi ngivotela yona, ngisazovotela yona i-MK Party, but still mina i-soft heart ngoMalema ne-EFF, ingakho ngisho nje. Kwabangizondayo nabangakuthandi engikushoyo, hhayi asikesi, kodwa kumele ngikusho. Ngicabanga ukuthi kuyonisiza kakhulu lokho ukuthi nikhone ukuthi niwine amavoti athile nani okhethweni oluzayo. Sisebenzisane komasipala, siyanidinga kakhulu ma-EFF amahle, ngoba kuningi esivumelana ngakho nani kukho, kuncane kakhulu esingavumelani ngakho. Manje kulungiswe lezo zinto. Umfoka Mkhonzakalo, ngiyabonga kakhulu bafethu. Ake sixoxe ngalolu daba. Nithini nina kule nto yami engiyishoyo? Uma ngithi ama-EFF members ngibona azothwala kanzima, azokhankasa athini uma engene emakhaya phezu kwazo zonke lezi zinto lezi ey'khulunywa ubaba uJulius Malema. Asihlangane-ke kuvidiyo elandelayo. Ngicela i-comment yakho uyibeke kahle ngaphandle kwenhlamba, sibonisane siye phambili. Umfoka Mkhonzakalo, thank you so much.